Kuwo wonke nje amacala namaphutha engingawenza emhlabeni, lilodwa kuphela icala noma isono engiye ngithi ngisaba kunazo zonke izono futhi ngifisa ukungasenzi impilo yami yonke. Isono sokuba nomlando wokuthi ngake ngathandana nomfazi womuntu noma ngake ngalala nomfazi womuntu. Wake wathi omunye ubaba, umuntu olale nomfazi womuntu usuke eqale kusiwe ngale ndlela yokuthi usuke ngeke esaphila isikhathi eside emhlabeni, usuke ngeke esaphila eze ebe yikhehla futhi usuke ngeke kudingeke ngisho nanokuthi eze ebulawe. Kuthiwa kuShembe wathi yena isono sokulala nomfazi womuntu nokuthandana nomfazi womuntu siyisono abahluleka ngisho ukusiqamba ezulwini, bavele bangazi ukuthi bazothi nhloboni yesono lesi. Ikhona-ke enye insizwa engiphila nayo nje eyake yangixoxela ukuthi ihalela umfazi womuntu, yangitshela futhi lowo mfazi womuntu emhalelayo. Ngathi uma ngibabaza mina ngiyitshela ukuthi lento eyikhulumayo iwukungcola okungakanani, yangijikela yasiphoqa mina ukuthi nami angivumi ukuthi ngiyamhalela lowo mfazi womuntu. Ila engabona khona ukuthi kuyiqiniso ngempela ukuthi umuntu ubheka ngendlela yena ayiyona.